Unobhala jikelele we-EFF uMarshall Dlamini uthi amalungu amaningi eqembu alimale kule ngozi asephumile esibhedlela. Uthi iqembu lizoyeseka yonke imindeni ethintekile. Esibhedlela bebe u45 bebe-admithiwe manje abawu39 sebekhululiwe. Kuyasithokozisa ke ukuthi kukhona abakwazi ukuthi impilo zabo zihlengeke. Umndeni wokuqala lo esifikele kuwona abalahlekelwe indodakazi ebisencane kakhulu. Njengabe kuyi-rally yentsha ebesinayo, but sesihlanganisile amehlo nomndeni sakwazi ukuxoxisana nawo nokuthi sikhona sizosiza kuze kube sekugcineni ngazo zonke inhlelo zomngcwabo. Kunzima kwabalahlekelwa abathandiweyo babo njengoba sebeqalile ukuhlonza izidumbu emakhazeni aseDandi. Phatheka kabuhlungu umndeni ngalesi sehlo esehlele besingalindelekile neze. Lo mntwana wethu usemncane kangaka. Kodwa ke sothini umdali yena owaziyo. Kwenzekile. Kunzima kakhulu kumina nomndeni wonke. Because uma ngithola le ndaba yengozi bengekho ngile Mpumalanga ngoba ngibuya le Mpumalanga. So ayikholakala ukuthi iyo. Because yabaqala labatana ukuhamba le ndlela bahambe babuye kodwa ke kwethusile lokho kwenzekile ngoba akekho bekulindele. Iqembu lithi lisalinde imiphumela yophenyo mayelana nengozi. Siyaxhumana ne-department nawo bonke ukuthi sithole ne-report, forensic report ukuthi ngabe yini edalele le ngozi eshaqisa kangaka egcine ithatha imiphefumulo eyishumi. Ubuholi beqembu buthi buzoqinisekisa ukuthi wonke amaqhawe eqembu ashone kule ngozi afihlwa ngesizotha. Kanti umholi weqembu uJulius Malema kulindeleke kuba yobhonga emswaneni emndenini eshonelwe. Ibhasi elalithwele abalandeli be-EFF lashayisana amahlanze neloli elalithwele amalahle ku-R34 komsombuluko ebusuku. Abalandeli be-EFF babebuye emcimbini wosuku lwentsha owawubanjelwe eKings Wellington Stadium eMlaza eThekwini.